Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Naba usazwakalisa ukumethemba umgadli osemncane uWandile Duba ukuthi angakwazi ukuhola amakhosi. Lokhu kulandela ukwenza kahle kukaDuba kusemifinal yeNedbank Cup lapho lo mdlalo oneminyaka engu-20 ubudala efake khona igoli bebhekene neMamelodi Sundowns, waphinda wemuka nomklomelo wokuba ngumdlalo ovelele. Igoli likaDuba lisize izinkunzi zaseSoweto zalinganise Loftus ngaphambi kokuthi ongene esikhundleni uAshley Duprez esize iqembu linqobe sekuzophela isikhathi nokwenza iChiefs yangena kwamanqamu endebe yasekhaya okokuqala ngqa kusukela ngo-2019. UNaba ugqamisa izifanelo zikaDuba ngokomzimba nangokwezobuchwepheshe, kodwa waphinde waveza izinselelo ezingokomqondo eziza nokudlalela iklabhu yeChiefs. Ubalule nomsebenzi owenziwayo ukusiza lo mgadli osemncane ukuthi athuthuke emqondweni ukuze athuthuke ngaphansi kwengcindezi. Waphakamisa ukuthi uDuba unakho okudingekayo ukuze abe ngumdlali ovelele eqenjini ngesizini ezayo. iChiefs izobhekana neChippa United ngomgqibelo koweBetway Premiership, okulindelwe kuDuba ukuthi uzokwenza ezibukwayo. NokuNaba uphinde wayikhuluma indaba yokulimala, edalula ukuthi idlanzana labadlali okubalwa kubo uMiguel Davu noZitha Kwinika badonsa kanzima ngemva kokudlala neSundowns. Nangaphezu kokulimala kukaDavu ubonakele kulo mdlalo, wathi uZitha wahlala ebhentshini ngenxa yesimo sakhe.